uyabo. So mawuke wageja lapho nawe uyayibonela ukuthi hayi so nje lokho bekwenza ukuthi ufisa ukuba nomqondo even osheshayo ufocus yabo ukuze ugcine uyibambeze ngoba phela bengemnandi phela ngoba nempama eqolo ujulukile ihlala kabuhlungwane yabo. Lokhu roundile ugqoka luphakathi nalo lushaya impempe nje libheke phansi yabo. Lo futhi impempe libheke phansi liyabona wageja usuyazi ukuthi ayuliyeza ngoba vele su round is akubambe ngomunye u5 la lethi siyazi umuhle kumbukela in distance. Yes. Susondele kuyibhova manje. Yes. Ngicathi yena umuntu usumbuka eduze la yena ubehluke ngani compared to abanye omaskandi mawumbuka eduze naye uthi namanje nanku sikhuluma ngaye namanje ka 10 years udlulile kodwa sadlula kodwa igama se relevant. Ay ongaphawula oqala ubesinda bengaswena umuntu ojwayelekayo kalula nanokuthi ukhona la obukuyitshele khona ukuthi usuyamazi kodwa ngelinye ilanga ngaqhamuke nje kungasikho ukuthi yena ushintshile ebusweni okanye wenzani. Uma ngabe ethule ubusungayazi umuntu yakho uthi kuphi mangabe nje ethule awazi ukuthi ukuphi yabo. Yayi labantu abathi umuntu uma ngabe ethule uyisole wena kube ngathi khona into ethile osuyenze lo muntu ube nenye ipresence yakho ubuyifeel ukuthi ukhona yabona. Uma ngabe engena la endlini uyamuzwa ukuthi ukhona ke manje ngishehleli ngala uyezwa ukuthi yazini khona umuntu okhona ongala uyabo. Kodwa ke mina azizini angifuni ukuthi ngizenze ngathi mhlambe bengiclose kakhulu naye cha yabo. Zimbalwa kabi mina ekhaya ngihleli naye kodwa isikhathi ebengikwazi ukusebenzisa noma mhlambe ebengibona mina sesinikeze ithuba ngoba bekuthothi sidlala ama distance mhlambe siya komuntu okanye siya kuphi yabo. Ngalesikhathi edlala noma ebiza ingoma mhlambe uyalide kanye wenzani ngulo muntu obethanda kakhulu ibacking ngisheshe ngingenela ngingena khona. So umuntu uyabona ukuthi uyimisela kangakanani nani ukuthanda ukubuza ngiyabuzana mina ngumuntu nje ohlezi efisa ukwazi ukuthila yabo. So uma ngabe ukubona ukuthi uyayidinga information bekunikeza kodwa noma ukuthi umlapha naye uyimele lapha akana nkingi mawusungenile kuyena uyakwazi ukuthi avule ilabantu obonayo ukuthi ingaphakathi lakhe mhlambe nomqondo wakhe usabalele ngenye indlela uyabo. So uyabuka ukuthi okay lo muntu lona kuningi engingakufunda mhlambe kuyena uma ngathiwa ngithola ithuba elanele lokusondela eduze kwakhe. So nje uba wethanda ukujova kakhulu lapha umthetho wakhe abantu abafishane iqiniso ukuthi bayahlupha umthetho wakhe ubehlupha kakhulu. Manje uSkevani ubebuya abe nenhliziyo encane esimali lokumgcona umthetho wakhe egcina sentuthulela lo moya uzobhoya umthetho wakhe. Bayabona nje bebe kukhona nabanye abafana abancane labafana nje bebe bancane khona wakuthiwa ukhaya umfowakho wazi iphepha bajovile umjovo ngoba ujove waza jova khona la next door naye ube omunye olabafana obona ukuthi laba nje bahlezi benemude eyodwa bahlezi bezohlupha ngaso sonke isikhathi. But nje angifuni uqamba manga ngathole iexperience eright kakhulu nekwazi nje ukuthi uma ngabe nihlanganisiwe niyabantu inani yakho uyishiye ekhaya uma usula uthatha imude yasegengeni nibe right. Othulayo baba uthulaza ukuthi hayi uyathula hayi obehlina ngophansi obephansi ngathi ubani wayengekho phela akekho. Hayi man ngeke lapha ungeke uzumthole because bekufanele ukuthi uma ngabe seqalile inkulumo imoto yonke besikhuluma inkulumo eyodwa kangangokuthi ngisho ngakuthiwa sesilele mhlambe kuthiwa sisembandlweni sesilele lapha ichithiwe lapha ite mase sekhala amafoni sekufonela bekusena nalento yama minute asebusuku uma uwe wathi uyakhuluma nje intombi ngale yaphendula enye indlela hayi sekuyethu sonke so nje nalokho uyabo kodwa nje bengayenza ngidibane nina nodwa ke ezendidani mhlawumbe space lesisodwa kuyenzeka angithi phela lapha uthi nomculo ubungakabi kuleli izinto kulona ubuthola ukuthi mhlambe kade ni perform seniyalapha etendeni mhlambe enihlelela ukuthi nizodlela kulona bahlela abanye ngapha bahleli ngabanye ngalapho kunaleyo nto nje yokhuluza noyibona ukuthi ya
phela nathi sihamba nesethi siqhwaqa guys yazi ukuthi yabo kodwa nje bekungabi nalobo butha lobo bungaze bugcine bufinyelele ezandleni noma kukhona la kwenzeka khona mhlambe ngakho ukuhamba kweminyaka ke kodwa khona la kwenzeka khona sagcina seyibamba la thina sasibancane watho asingena nasemotweni Hello uselapho ngiyafuna sazongena lapho le uthe yase force lo aphawale yazona khona yipi neyasethokozo yikho lapha umgume ngaphinda kubhade khona lokho khona amagesi amahle angiyazi ididane vele bezemntalabhweni yezona kuyididane bezemntalabhweni ethi yabe bhale emaphepheni no lapha ngathi lapha ngicabanga ukuthi ezesho njalo mhlawumbe ukhuluma ngomdlalo wasePimville mangilalela izibongo zakhona ngicabanga ukuthi umdlalo wasePimville ngoba khona la ePimville esake sakhona singamenyini kwakuse umama ukaMagwaza Msibi wayeseye kuyinkatha ngaleso sikhathi angisakhumbula ukuthi wayeyini kuyinkatha so ethunywe ushenge ukuthi eze ngala ePimville lapha nazazi ngabiziwe lapha ukuthi sizodlala kodwa safike sadlala how asingabiziwe ukuthi sizodlala lapha safike nje sizomosha nanimosha masipho sizomosha nje safike sadlala ngoba phela ngithi kwakubuye kwenze ukuthi okay ngoba kukanjena nje manje sizomaka kanjani ukuthi uzobe esebantwini abantu abazi ukuthi thina sibiziwe noma sibiziwe kodwa mase sifikile ngoba zathi nje ukwazi ukuthi umgqumeni ethi wathi umama kaMagwaza ezami zonke izingane sangena lapho sasingaqashiwe lapho kodwa safike sangena sasebenza mangasikhona ePimville isemapetla uMC phela ngeke mangabe sethi usefile umgqumeni ngeke uzothi uyatatazela ngeke uthi uyamjikisa ngoba naso Lundi bake basijikisa kwakuvula ibridge eLwasi bas kwathi sathi masifika wathi hayi asibi wathi lo baba khona umunye ubaba nje waye rude ngalendlela wathi sasibiziwe siqashiwe impela wathi hayi bengabiziwe laba yena akazilutho ngeqembu umgqumeni lapho kwakusena lento ethi uyisikoko ndosi noswayise ngqongqosho wezokuthutha abanye bageza sathi masifike wathi asibiziwe wasethi umgqumeni hayi uzocela bamnikeze imic esale sebingelela abantu bamnikeze imic sahamba sambeni silobingela esangena ebantwini awabingelela wasumsindo wasethi hayi bafuna try besibiziwe ukuthi sizosebenza la ekhaya kodwa ngoba thiwa asibiziwe hayi sesicela ukuvalelisa sami abantu yake yavinjwa imoto angabe ngisazi ukuthi sophuma siyahamba sithi thina mhlawumbe uzothi hayi mhlambe sobuye sijike sathi siphuma nje uLundi yayiqala ishikhona wathi hayi buyani kwenzeka iphutha lo muntu akade nikhuluma naye ubenganalo ulwazi ukuthi niqashiwe njani manje umgqumeni asayibuyele emuva yahamba imoto bafona bemncenga ngayo yonke indlela abangamncenga ushuni wasemaselekweni wona benguthanda kuze kuyaba bayahlukana ke mina ke ngangicheme ngapha kuMuhle Khuzwayo yabo so ngangithanda uMuhle Khuzwayo ngokuthi uma eshona uMuhle Khuzwayo sekulula ukuthi vele uzowela side elilodwa ngoba vele babe kuabantu abacula ngalendlela engithanda ngayo ngifisa ngayo ukuthi umuntu adwebe mayecula bekusayingena lento yokuqwela nokucwenga kakhulu amazwi so iyona nto mina engangicheme nayo leyo so ngangena kanjalo ke nje ngagcina sengigide emaqenjini amgqumeni onke nakuma DVD nje bekufanele omayudi ngibekho kodwa ngesimo sokuthi besiqinile istrobo ngapha ngakumama ukuthi ezinye zezinto bengangidideli mawuphandi nesonto akangidideli kuba ama weekend kuphela ngaphandi nesonto noba kwenzeka so nje ngangena ngajwayela bekuthi uma ukuthi khona imicimbi ethile ngeweekend noma kanjani ngizobe ngikhona asiqale lapha kuMuhle yini oyithanda kuMuhle kakhulu ngalezi ayikhathi uMuhle ndayihluke ngani yansizwa leya into uMuhle akayenayo uMuhle ubengaculi ama lyrics ubengacula amagama kakhulu uMuhle ubecula imelody ubecula ngefeeling yabo khona la obukungamuzwa khona ukuthi uthini
kodwa uzwe ukuthi le ngoma le imnandi kodwa awumuzwa total ukuthi uthini amanye ama-lyrics akhona ngiwafunda amanye ngoba sengimlalela ngaleyo ndlebe leyo sikwazi ukuthi kufanele ngabe mhlambe uhamba kule nkulumo le so bese kubalula ukuthi ngiwabambe yabo so nami kwezinye zezinto enginazo ezikumina ezofihla isikhwelo mengabe ngisuke ngicula mina angeke ngize ngakwazi ukucula ingoma ebhalwe phansi kanje ngiyifunde because ngifuna ukuthi ingoma ngiyembathe ngama feelings ami uyabo ibe kumina ngaphakathi ukuze uma ngiyicula indlela engizoyikhipha ngayo ifike nakumuntu ifike ingene ngaleyo ndlela kuyena uyabo so umuhle ube nawo leyo nto leyo uthi uma ngabe ecula ingoma ngama-tone uthi okay uma ecula ingoma yosizi yabo khona nje lapha engalandela khona enye insizwa yayizoshela ngapha ngasekhaya yayicula ingoma ethi Dungoleleli mama uyoleleli inhliziyo yami ungiphoxeleli mama ngoba vele ngoba wazi uyilungisa ngingayizwa ukuthi thini yabo manje le ngoma idlala eradioini ejoviwe esheshayo manje ngizwa nje ama voice kuphela kodwa ngimuzwa ukuthi uthini ngamlandela lwabhuti ngamlandela ngifuna ukugcina ngizwile ngoba ngiyeza ukuthi leli cassette likaMohle liphumile angilazi sidala yabo kodwa ngiyeza ukuthi uyena and ngiyamuzwa ukuthi ngifuna ukugcina ngiyitholile lento akayiyona yabo so yizona ke izathu lezi ezenza ukuthi kube umuntu engimthandayo